Bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela ababulale amalungu amabili eqembu lezepolitiki umkhonto wesizwe. Angikubingelele ngikwamukelele channel eMaswidi Mina Production. Uma ngabe yaqala ukufika ngicela ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi subscribe maqedwe kwale video, ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ngenza kwethu udaba izingalo ke njengamanje luthi ke bazobengelela inkantolo yemanje ePalm Ridge abasola abathathu ababoshwe ngezinsolo zokubulala amalungu amabili eqembu lepolitiki umkhonto wesizwe. Kuthiwa amalungu amabili eMK abulawe ngesonto ebusuku eThwala section eKatlehong North ngesikhathi kuqubuka ingxabano phakathi kwawo namalungu eANC. Okhulumela kamaphoyisa uthi ke laba abagilwa badutshulwe kunengxabano yezepolitiki. Oyedwa wabo ke ushonele khona endaweni yesigameko kwasukuthi ke lo wesibili washonela ke esibhedlela. Ngesikhathi ke amaphoyisa efika kule ndawo yesigameko atholeke isibhamu nommese kwasukuthi ke umsolo oqala wabanjwa khona ke lapho endaweni yesigameko. Ngomsombuluko ithimba eliphenya amacala abucayi odlame esifundazweni libophe abasolwa ababili abaneminyaka engu-33 no-40 ubudala. Abasolwa babeke amacala amabili elokubulala kanti kulindeleke ukuthi ke bavele enkantolo yemanje ePalm Ridge. Ngenza kwethu asazi ukuthi ke kanti lengxabano yepolitiki okanye ukuhluthuka kwenhliziyo zabantu sekuhambe kwaze kwafika kuleli zinga lokuthi ke bangaze bagcine ngokuthi ke babulalane, njengoba kuvela ke la ukuthi amaphoyisa afika athola isibhamu kanye ke nombese endaweni ke yesigameka. Lo munye ke umsolwa waseboshwa khona ke lapho endaweni ke yesigameko. Babulawa ke amalunga eANC kanti ke bona bangamalunga umkhonto wesizwe. Ngenza kwethu asazi ukuthi ke iyozala nkomoni kulolu khetho luka 2024 sidela ke oyobona imphumela mzane ke iphuma. Ngicela ukuthi mangabe uqala ukufela channel ungenzele iqiniso lokuthi subscribe, ulike bese uyakhomenta sidibane kwivideo landelayo. Ngiyabonga.